Lokube Mayor seThekwini uZandile Gumede utheleke lapha eNanda Police Station lapho bezovula icala lokwehliswa isithunzi. Uyakhumbula ukuthi ezweni lonke bekudlange izibhelu lapho sibone khona iningi labantu abangu108 esifundazweni saKwaZulu Natal ngathi 212 kuzwe lonke kuhlanganisa neGauteng neMpumalanga lapho abantu beshone ezenzweni zokuyitapela ukudla kanjalo nongqongqiswa ngomlilo einqala sizinda. Gumede ke ubezovula icala ngakubiza ukuthi abantu abangaziwa abakhona einkundleni zokuxhumana abamatanisa nezenzo zokuthi nayo bengomunye walabo bebekade beqhuquzela izibhelu ezibekhona lapha kwaZulu Natal. Ubesebeka kanjena ke simbuza ngalezi gameko ebezidlangile lapha kwaZulu Natal. Ngifisa ukuzwelana kakhulu nemindeni kanye nabemabhizinisi abehlele lo mshophi ukuthi kube khona lobudlobongela obenzekile emphakathini wonke. Ngifisa ukusho ukuthi namhlanje ngifike njengonkosikazi Gumede ukaMajola. Ngila namhlanje ukuzoreporta noma ukuzovula icala. Ngivulela labo abaqinisekisa ukuthi bagijimisa okungekona kuma social network. Bakubhale futhi nasemaphepheni. Okungenze ngeza la epolice station ngoba kukho la ngaya khona indawo yomthetho kumina iyona ebalekile. Okufike kwangiphatha kabi kakhulu ukuthi baze babhale ukuthi ngigqugquzele noma sigqugquzele nalabo esenze nabo lokhu ngoba ngizama ukubalekela icala engibhekene nalo enkantolo enkulu yaseThekwini. Ugumede ubesenxusa abantu ukuthi amaphaphu phansi kunalokho ugqugquzela ukuthi abantu bayiphathe kahle. Ngifisa umphakathi wakithi uhlalisane wonke ngokuthula. Ngifisa ukuthi uma uzwa izinto engezona ungathatheli phezulu ngoba ngikubone ngami ukuthi ngihlezi lapha kaGumede ngihlalele kodwa kuthiwe kube ngigijima emaqeleni kukhulunywe konke ongakwazi ngihlanganiswe nabantu abakogoli abakompumalanga yonke indawo ongazi ukuthi kwenzeke kanjani. So nje ngifisa ukuthi kube khona ukuthula. Eyindabeni zeSABC nginguvusi Khumalo eThekwini.